Nkosana uNgoge Mahaye ngiqhamuka eThombeleni ekuhlonipheni enkandla ngaphansi kaMfundisi uShando umshumeli wami uMahaye. Silokhu siqale mhla ka-3 eNtatha sihamba nomkhumbi wasezulwini siholwa uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu sisusa ebuhleni sihamba igaba ngegaba. Anginedwa-ke namhlanje le video engiyithathayo eletha indaba enkulu, indaba zasezulwini zohambo olungcwele olubheke ukusuka ebuhleni ubheke Ekhenani. Namhlanje ngihamba nensizwa engizocela nayo izethulo. Igama nginguSandile wakwaNtombela emzini wenkosi unyazi lwezulu ekuthiwa isenhlanhleni ose-Pietermaritzburg. Umfundisi wami uKhize, umshumeli wami uKhize. Lelo hambo lusho lukhulu kuthina amaNazaretha. I-significance yayo engikholwa ukuthi iyona enkulu kunayo yonke, ukuthi lifana nento esike siyenzelwe uhulumeni wethu uma ngabe ufuna ukwazi ukuthi i-population ithini, ebese kwenza lento ekuthiwa i-census survey. Ngoba ubaba mkhulu uthi wathi esehlangene nokhonzekile phezu kwentaba umhlangano bekusahanja inhlangakazi, lathi izwi labantu-ke ozofika ubashumayeze emhlabeni ngizocela ukuthi njalo enyangeni yokuqala yonyaka unyuke nabo uze lapha khona uNkulunkulu ongumnikazi wabo ezobabona. Yingakho-ke njengoba size lapha sisibonisa sisibili sizobona uNkulunkulu, ebese nathi siphinde futhi sicela kuye ukuthi asengenise isibusisi esingenakho sikususa. Kodwa kakhulu sike sicela ukuthi siphundule komhlawuphela singene emzini sabathindisa wamaNazaretha igama lawo kuthiwa kusephakameni okhanya ngaphezu kwelanga nenyanga. Sizocela ukuthi ingubo yomphefumulo uma ngabe sivela emhlabeni siyifumane bese siyasilingana. Lo nyaka njengoba kuwunyaka ka-2023 kunento enhle engikhumbulayo eyakenzeka ngonyaka ka-1923 phezu kwentaba yasenhlangakazi. Kwakuqedwa kwenziwa umthandazo wokuvuka wawusenziwa ngo-7 ekuseni ngoba bakusekhona ubaba mkhulu usebiza umshumeli umfundisi umngomo wakwamaphumulo umbeka la eceleni kwakhe, wasebiza umshumeli ukhuzwayo walaphayana sihlale khona isikhathi eside kuthiwa kusengomeni khona. Wathi esuka wabheka ngabobaba bonke inhlalisuthi wathi, bobaba ngicela nikhululele amabhande enu amnyama asokhalo, amabhande ka-14 niwafaka kona wonke amakhosikazi alapha, noma kuthi ikhona inkosikazi yakho noma yikho inkosikazi olingalifakeli bese wena ufike uyayifaka yona. Wathi umeyifaka umese wekwenzile lokho inhlalisuthi wasebuza kuyingudlungudlu ukuthi nizizwa ninjani. Bathi inkosi sizwa sifikelwa amandla okuthani. Ubaba mkhulu, Nkosi ngiyabonga ngoba uyakuvuma lokho namhlanje ngiyashintsha isifungo sika-14 seyinsizwa sengisenza kube siwumama. Wabe sithuma umfundisi omncane, uma ngabe ubheka eningizimu kunentaba engathi kunendawana eyisikhisi kuthiwa-ke uSangwana igama laleyo ntaba. Wathi ngezansi kwayo uzofica inqama ibambelele ngesihlahla, nifike niyithathe nibuye nawo nize lapha. Wakhipha imali ephaketheni lakhe wasithuma abakhokheli ababekhona ukuba baphuthume bayothenga ummese kanye nendishi. Uma befika umfundisi bayifica ngempela benomshumayeli inqama ibambelele esihlahleni njengoba kwenzeka ngamhlanje u-Abrahama kanye esikaza ukubulala ingane yakhe Isaka. Babuya nayo abeyinquma lembuzi igazi alizange lingene kule ndishi, kodwa lachitheka phansi lonke. Waphinda futhi ubaba mkhulu wabonga uNkulunkulu wathi lokho lesivumelwano esisha esenziwayo sasivunyiwe sibe ngoba igazi alivumanga. Insizwa nengudlungudlu nentombi engeke yesifundweni sayo yoba necala ngoba leli gazi lale nqama liyovuka lithi mina ngabulawa ngoba kushintshiswa kwakho isivumelwano, kodwa basasigcina. Kwabe seqala kanjalo ukuthi iy'nsizwa kuthiwa zohamba u-23 siphucwe u-14, hhayi lento yokuthi kuthiwa babelala amabebe zohamba u-14. Kahle kahle namhlanje noma kulo nyaka sihlanganisa u-100 years thina nhlalisuthi saqala ukwenza isifungo sika-23. Ngiyabonga. Hayi, siyabonga sesithathe wasibeka umfoka Ntombela uMahlobo uMpangazitha. Uluke njengoba ngishilo lokuhambo olungcwele olusuka ebuhleni luphikelele Ekhenani. Uhambo lwenzeka minyaka yonke olwa inkosi yamakhosi unyazi lwezulu. Ngiyajabula-ke ukuthi-ke nami ngibe yingxenye usuka ekuqaleni kwaze kwaba sephatheni. Inkolo lena ejule kakhulu kuyinkolo yama-Afrika. Uma ubheka isihlangu nemihawu ephethwe unyazi lwezulu sibhaliwe ukuthi umpheme wama-Afrika.
ngakho-ke usho ukuthi-ke u-Afrika ngokwenkolo yabo ngokujula kwayo uyile asisho lena ukuthi inkolo yamasiko kodwa inkolo kaJehova inkolo kaNkulunkulu ehliswa isuswa phezulu lapho ekade izinze khona ngokonakala kwayo ngokona kwabantu abangama-Israyeli sisuka lena North East Africa efaka phakathi i-Middle East efaka phakathi iGibhithe, Israel, Bethlehem kwakuyizwe lodwa kufaka phakathi i-Ethiopia esabizwa nge-Abyssinia phakathi i-Sudan esabizwa nge-Nubia iGibhithe ebizwa nge-Kemet ngokona kwethu-ke uhamba samlahla uNkulunkulu kodwa kuthe ukuhambeni kwesikhathi kusuka emakhosini amadala oKhofu, oNtu, oMnguni namakhosi akithi akwaZulu amakhosi esibolile kusuka enkosini edumile ilembe leqanya amalembe njengoba manje siholwa indlela mithi yamakhosi isilo uMisuzulu azolithini wasikhumbula-ke uNkulunkulu ngomuntu owayenganakekile umuntu nje ntu ngokwakhumalo umzazela wasikhumbula ngaye ukuba okhalweni kwakhe sikuyovala abaprofethi sithatha njengomlando lolu hambo ngoba lenzeka minyaka yonke uNkulunkulu esawaguqula amabombo ukuthi intaba iKhenani isinezinto eziningi intaba inhlangakazi isinezinto eziningi engamukile kanti uNkulunkulu wayevele eyikhethile le ntaba esibiza ngeKhenani umasikazi iKhenani ngakho-ke sihambe kahle sitholile nezibusiso esikholwa ukuthi-ke izwe lakithi ngomkhuleko wonyazi uwenzela ngaphambi siphuma ebuhleni ekhulekela ukuthi izifo ey'fana no-COVID ney'khukhula nazo zonke izinto esibhekana nazo njengabantu abamnyama uNkulunkulu asiphephise kuzo siyakholelwa ukuthi namanje njengoba sesihole sasafika lapha kunezimo zokuthi kungase kube ney'khukhula ey'ngase zibe KwaZulu-Natal sesikhulekile siyazi ukuthi lezo khukhula ngeke sakwazi ukuba namandla okuba yithatha imphefumulo noma ingaba khona kodwa ngeke sayithatha imphefumulo ngoba siqondane kabi saqondana nohambo lwengcwele wasezulwini asiyibongeleke mabhakazitha nawe ibongele mfowethu ukuthi sihlangane lapha noma sengama-colleagues kodwa ngoba singabantu esithanda umlando esithanda iy'busiso ngaso zonke isikhathi siyangena sikwazi ukuqhuba izinto zasezulwini njengabantu abayinzalo yaleli bandla esikuthanda kakhulu futhi uvalelisa ba ngiyabonga Ntombela ngibonga nethuba lengqayizivele lokuba irabhe ama-shoulder nomuntu engimhlonipha kakhulu nengimthatha njengobhuti wami nengicela ulwazi oluningi futhi kuye nengikholwa ukuthi sazoqhubeka ngicela ulwazi oluningi kuye engikholwa ukuthi noma kuthiwa khona la ngiphambuke khona ngeke azaze asabe ukungibiza ebese engicorrecta ngendlela eyiyo kulokho engabe ngisohlale ngikushilo noma ngicabangile lo nyaka ngicabanga ukuthi kuzoba unyaka wempumelelo kuthina amaNazaretha ngoba sizwile kade ubaba ekhuluma udlula usiphathanga kahle ngokube ney'khukhula wakubala konke sikwaziyo ekube kubi ama-floods kakhulukazi ngoba kunabantu nanamanje abangakatholakali sifisa ukuthi-ke lo nyaka kube impumelelo kuthina sizwe sama-Afrika kakhulukazi isifundazwe sakithi sase-KZN kodwa futhi sifisa ukuthi kusabalale njengoba kwake kwabonakala ngomunye unyaka ubaba mkhulu ebonele phethe iroli kakhalika emi olwandle wayiginqa yawagcwalisa wonke ama-continents wathi umekuchaza lokho wathi lokhu kuchaza ukuthi ubuNazaretha busazowumbatha umhlaba wonke sicela-ke ukuthi ukukhulu ubuNazaretha bungapheleli la eKZN noma eSouth Africa kuphela kodwa kuphumele abroad siyabonga